Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. Yay! Welcome to Amavenzo TV. It's the Betway Premiership. Sikukune 2, Mamelodi Sundowns 4. I'm trained by Indoti Nyosi. It's Frank. Ninjani Sithibose. Siyaphila member. Sibingelele bonke abathandi bebhola. Siphakamise kakhulu isandla kumabhakaniya. Yeah. Sibingelele umzomnyama ezikamagebhule ezagebhule umhlaba kaMasipala zawubhekisa phezulu. Yeah. Yes. Yeah, no, besibheka igame mfethu, igame yalo noGwaja kaGesi. Nogwasha? Nogwaja kaGesi mfethu. Kufanele sivume mfethu. La mfethu angifuni ukukhohlisa mfethu. Ziyahamba lezi ngwenya mfethu. Njengamanje masikhuluma kuna 15 point. You understand? Yeah. So 15 point is too much. Different. Yeah, leya different is too much mfethu. Njengamanje lonogwaja ushiyosithela baba and sine pressure sikamabhakaniya since besithembisile ukuthi le league isikudla nayo but amathemba aya ngokushabalala. Sikhoswe yini sishawe ile ndaba uMamkhize le. Hayi. Nkhathi. uMamkhize ngikhala ngaye iGolden Arrows ngiyixolela indaba yamanzi. Indaba yemvula into engeke ize controleke but uMamkhize hayi. Mfethu i15 point njoba ngisho maningi lama point and i4 games le. Of course akunakara this izoyiwina mfethu. And once isadliwa nje igame eyi1 or sadraw, si out. You understand? Ishayile mfethu. Yeah. So and namanje iSundowns yodlala and uyabona iyodlala by the way yozendlulela this coming Saturday. So mina nje ngiyi1 angifuni ukuriska. Ukuminya uminyela iSundowns idlala neteam enjenge-Chiefs for it's a risk. High risk mfethu. High risk mfethu. Uyilandela nje ama-piles ekude nawe. Siyiteam ongaminyi mfethu. Uyabona ngizokutshela mfethu bengithembe yona sona isikhukhuni ukuthi isona besingenza something mhlawumbe okusadronyana. Yeah, makuphunyuke sona kuyacaca. Leya weekend mfethu ngiyakutshela mina khohlwa. Chiefs washawa this weekend. Kabuhlungu kabi mfethu. Ayino chance Chiefs not friend. Mfethu as much as ngifisa iSundowns idliwe but inkinga manje idlala neteam engayithembi. Angithembi Chiefs mfethu. Awuthembu lolipho. Ngeke mfethu. Hayi mfethu azidlule nje into lapha na mfethu bayokwendlula. You understand? Bayokwendlula and ngamagoli amaningi. Ziyawathela amagoli ezingwenya mfethu. Yeah. Sundowns mfethu angifuni ukukhohlisa. You know noma wathiwa siyabanga lapha nalapha but kufanele silivume iqiniso mfethu. Yeah, ku league. Le ngwenya zithatha serious indaba ye league. Bayokoruvuma. Mfethu iChiefs ilahlele baba. I-team mfethu ebingabamba iSundowns between iChiefs nesikhukhuni bekuyisikhukuni. So iChiefs angiboni mfethu bangakhuluma ngiyezwa nje abanye bathi hayi bazobe benemeeting yanokusasigodwanyana bazokhalela imithi yabo mfethu badlala ngemithi ngeke la badlala ngesigodo ngeke mfethu badlala ngesigodo mfethu ngeke iChiefs baba ibamba iSundowns and nathi singamabhakaniya mfethu njoba ngisho ngithi mase sewu4 ama games in hand amaningi. You understand? Yeah. And thina siyiPirates mfethu senze any error nge-window period singasayini. You understand? Yeah, iPirates yami mfethu yes iyadlala but ama-game maningi. Sine CAF, sine Nedbank, sine league. Lama game maningi mfethu. Kunama yellow card, kunama red card asazoba khona. And ngapha asayinanga. Bench lethu liphuwa. Yeah, ibench lethu liphuwa baba. And nakuyi-striker. I-striker zethu mfethu ziyakora shaya kuzothuma basukore 3 but next game akakore next. So mfethu yeah bekufanele siyimarket siyofuna i-striker. Yeah, i-striker lezi sinazo kusiwa amadodo ongawathemba. Mwana sesi. Yeah, and ngapha njengamanje sine question mark ngumkhuthuzu usaling. Yeah. So maningi abanye abalandeli bazokutshela ukuthi hayi iPirates akuyona i-team ema ngumuntu oyedwa iPirates ngama ngosalenga siyakhuluma nje but iqiniso mfethu isikhala sikaMjita sikhona.
yeah isikhala sikamshito sikhona usalingi Sikhulu. yeah Sikhulu. and asithi Sithibusi sivalela i-management ekhonini ukuthi siyabacela ukuthi abeze nento eclear besitsheti no bafethi indaba la because mfethu sesikhathela ukuvuka ekseni sizwe kuthiwa ijournalist elithile lithi ubani uthi sithatha yonke into wayibangaphumela obala beze bethi no bafethu umfana mhlambe wenza iphutha sisadila naye nathi sikhona ukukhuluma nesithi nomjida xolisa sithobe uzehlise asazi kwenzekalani mfethu but into esiyibonayo emagolini siyaleka manje Too much. you understand amagame esisuka kuwo singamabhakaniya sidlalela isikhukhuni sona lesabaqeda kusibhaxabula Yeah. you understand Yeah. sawina ngo 2-1 Yeah. and i-performance nangendlela esasiwina ngayo baba yaphela igame umfethu sivika ucelemba ngezandla kukubi kurough Yes. sabuya sazodlala nansi chips naye eyifela amazebra lawo you understand Yeah. nawo amazebra lawa ukubethiwa akubanga ile penalty le yayavela egcineni bese besibamba idraw Yes. you understand sawina Yes. khona 3 point Yes. sabuya sazodlala la nansi game enye eyogcina sisuka kuyo le Cape Town City idlalana nangumshini lo nayo mfethu siyiwinile but indlela mfethu esiwine ngayo ayijabulisi you understand Not convincing. ayijabulisi mfethu iyakutshela le yanto ukuthi kukhona la sishoda khona kunenade elithambile elingaqinanga mfethu njoba ngitshela ukuthi thina asinayo mfethu umuntu esineshow ukuthi hayi lo mjita loyana uyokora no asinayo is like wonke phela thina amagoli ethi mawucheka okay bayakora mabasi but if bekunosale abantu abanjengomkhuthuzi uyazi ukuthi umkhuthuzi angavela yabona Albobo. so mayingekho manje for and namanje mina ngisawatshela laba supporter wethu ePirates laba sitshela ukuthi masithule singasho lutho ngosaleng no asikwazi ukuthula mfethu uma sinomdlali mfethu umdlali udepende kithi as ama fan Yes. yeah because thina iproblem esinayo asazi ukuthi kwenzekalani sifuna besicacise no inkinga nansi do you understand yeah uma sihambe nawe Sithibusi sihamba nawe sigudla nawe uma sesingasakuboni asikwazi ukuvela sigoqa izandla ngathi yonke into right sifanele ukubuza siyabuza sifuna ukwazi because umjidi uzothola ukuthi naye uyazibuzwa la yakhona ukuthi kazi laba abantu abahlezi bethi mkhuthuzi bathini manje mase sesithule that mean siyamyuza mose umjidi simfuna uma kufanele asisebenzele asikhuthuzele ama opponent sithola icup but mase sesebumzimeni sekufanele kuthuleke but ngisasho namanje mfethu kumabhakani ukuthi singaba nayo ipride nje sithi hayi iPirates bahamba ubani iPirates yama yes but lo mjida njengamanje obasikhuluma kunale traffic yamagame siyakuyo ebefuneka usalengi baba Yamdinga. yezwa na kwidabi wayokwenza something yenzeke sishawa iSundowns nje iqiniso liyazi ukuthi iSundowns ekudala siyikhuthuza ngalo yamjida mfethu understand asali mfethu ngenzeka umjida kunephutha kalenzileke yikho sifuna sikwazi ukuthi abasitshede okay umjida utholakala usecaleni 1 2 3 noma bengasavezanga bam expose but besho no inkinga ingayi but singezwe ngalemphuphe yama journalist because manje kuvele qhamuke nje ukuthi awusithibusi journalist kwazi indaba usaleng that you understand yeah yeah kuleague mfethu ngisasho manje amathemba wethu ezibhakaniya akhona but aya ngokuncipha 1 lose 1 draw izinto za angiboni izodliwa kulezi insuku 1 lose 1 draw si out and lento le ishoni sesine pressure manje lama game asemaningi mfethu ibhaya too much pressure ibhaya mfethu and ngapha sidlala league kuphela maningi lama cup you understand so lose focus there and there you understand so isicelo sami mfethu namanje ngisasicizelela ngiyasicela mfethu ngisicela kwiPirates management kucela mina mfethu ngiyibhikeeper ngisacela bephumele ubala ngendaba kaSalingi ya basicacisele basitshele sikhohlwe thina sasenethemba kumfana mfethu is not ukuthi sithi uSalingi uyi something special no asisho lokho as much as mangathiwa kubethiwa uTito lona ongekho bekuzokwenzekalani
Kusifanele ukuprotecta wonke umdlali mfethu, wonke umdlali esihambe naye wasebenzela. Sifanele ukubuza masingasamuni ukuthi uphi uMjida. So siyakucela management aniphumela obala nisicacisele ukuthi uMjida sinaye owasikho naye la kakhona khona kwenzekalani, what's going on. Sicelo sami leso nje mfethu. Man of the match? Man of the match mnikeni uTebogo Mkwena mfethu. Dlali. Mjida ingozi mfethu. Quality. Yadeserve quality lo Mjida ingozi mfethu. Quality. Ya ngiyamvuma nangazi ngenzeka kanjani ezekubhakaniya. Ayinchuka la. Mr Babukhoza. Siyakucela mfethu. Mfethu siyakucela mfethu. Phansi kumqamelo mfethu udonse lapha mfethu awusitholelele lisoja. Into engisho umabhakane yami ngiyanithanda ngithi nje shilo sakusaseka. Thank you Frank. Asibonga.